Malibonga igama lenkosi. Ngiyacela bazalwane sivala amehlo sithandaze bese siya ezwini lenkosi. Mhla ukhathazeka emhlabeni la udiniwe aphelile amandla alizimbusiso kuba namuhla sidle izwi elivela kuwe. Sisebenze ngalo Nkosi, sisebenze ngalo sidla. Ilona elikwazi ukusebenza umuntu. Lidlule eqondeni nasekwazini nasemcabangweni. Izwi lakho liyaphila, izwi lakho linamandla. Sisebenze ngalo Nkosi namhlanje. Ukhulume nokuphila kwethu, ukhulume nomphefumulo wethu, ukhulume nengqondo yethu, udlulele ezizindlweni zethu. Usisebenze ngezwi lakhe namandla. Udumo luze kuwe Kristu Musa nomoya ngcwele kuNkulunkulu. Ibandla lonke lithi amen. Incwadi yamaHubo chapter number 124. Imzuzu enginayo bathandekayo ngokwesikhathi bengisitsheliwe
sesidlulile kodwa ngiphenje imizuzu ibe u15 sisebenzele phezukwayo ngegama lika Jesu. Ngiyacela mayikhono kwazi ukufunda iBhayibheli lesizulu, asihloniphe umpostoli osiqoqela umnikelo. Siyabonga kakhulu mfowethu egameni lika Jesu. Psalm 124 ngegama lika Jesu. Mayikhono ufundayo asifundele masinyane egameni lika Jesu. Amen. Hallelujah. Amen. Sizofunda incwadi ngamaHubo uchapter 124. Yes. Isihloko bazalwane sifundeka kanje: ukubonga ukusindiswa engozini enkulu. Verse 1. Uma uSimakade ebengenathi, makasho njalo manje uIsrayeli. Ukuba uSimakade ebengenathi, lapho sivukelwa ngabantu, ngabe sebesigwinyile ekuvutheni kolaka lwabo kithina. Amanzi ngabe asesisibekele kwadlula isikhukhula phezu komphefumulo wethu. Kwadlula phezu komphefumulo wethu amanzi anamandla. Makabongwe uSimakade ongasinikelanga ukuba sibe yimpango abayinephuzo ngamanzi ngamazinyo abo. Umphefumulo wethu uphunyuke njengenyoni ogibeni lwabaquphi. Ugibe lwaphukile, thina asaphunyuka. Usizo lwethu lusegameni likaSimakade owenzile izulu nomhlaba. Nkosi mayibusise ukufunda kwezilayo ibandla likhona endlini lithi amen. Ngiyacela bazalwane sonke siwavala amaBhayibheli ethu sibheke ngakimi imizuzwana nje e15 la esifunda khona bathandekayo iHubo leli elokukhuphuka elika David. If you check the history of the Bible writers, uyabona ukuthi incwadi yamaHubo inabantu abahlukahlukene abayibhalayo. Normally sijela ukuthi uDavid umuntu obhalayo ngoba uyena umuntu onedumela lesincwadi. So leli elika David leli. Malibonga igama lenkosi. Manje nginokumangala enginakho uma ngifika kule ncwadi chapter number 124 usuka kwelokuqala ivesi kuya kwelika 8. I am discovering ukuthi lo muntu osibhalela la fanele ngaba akekho. Fanele ngabe le ndaba akasixoxeli yona, kodwa usilethela iclarity yokuthi ngixoxa ngoba uSimakade benami. Ngokwezehlo nikhona bathandekayo ezehle la esixoxelwa ngazo, akekho umuntu ongehlelwa ilezi zinto abuya yoxoxa. Kodwa ukhona umuntu ongehlelwa ilezi zinto abuye ayoxoxa uma engahambi yedwa. uDavide uzama ukusivezela ukuthi kwenzeka umuntu ahambe noNkulunkulu, zimehlele izinto abanye abafana naye ngokuphila, zimehlele sibaqede ibabulala. Bese kuthi abahamba noNkulunkulu ngoba kufanele ahambe nabo bajike bayotshela abantu ngaye, ebese uNkulunkulu angavumi khophatala singala basabatana. Izinto sibehlele bese siyabaqeda, kodwa uyasivumela sibehlele ukuze baphume bathule ubufakazi bathi ukuba uSimakade bengenathi. Usukuthi sisehlele izinto kodwa sisehlele sinoJehova. Wasukuthi abakaJehova baqedwa. Noma izinto ingabehlela kodwa ikwazi ukubehlela ibaqede. Sifike ukudane nabo kugcine bona singagcini sona. Into yenza kugcine bona ingoba uSimakade unabo. Asifani nabantu thina, singalingwa njengabo kodwa sifani nabo ngoba thina asihambi sodwa. Noma singangena emlilweni kusho yena wathi ngiyoba nawe. Noma ningajabulela ngabe nomlilo awukushisa umlilo, into yenza singashi ingoba yena unabo.
nabantu sabakhomoza sabaqeda wathi mina nosengugu nginguye abaye enkoleni abathemba inkola abaye emahashini abathemba amahashi abaye ema-oltheni abo abathemba ama-oltha kepha thina sithemba igama likaJehova uNkulunkulu wethu uyabathwala bakhe uyabahola endleleni umsindisi wethu abamba isandla sethu nasobhada abanokufa uyasivusa izwi lakhe linamandla abaye thina bebanikeza amandla abalele phansi manje sandle kushumayela into yami ithi kuyenzeka ungene empini uphume bese uyathula ku-wrong lokho lo okhiphile angeke aziwe ukuthi uyakhipha manje ngimfundile uSimakade ukuthi akabakhipha abantu ukuze bathule ufuna abambe bemspreada ukuthi ngangene emlilweni wangikhipha ukuthi uyakhipha emlilweni bathi abantu ngangene ekuguleni bangafa wangiphilisa bathi abanye ngangilahliwe ngangimoshiwe wangikhulula ngoba maye kwenzela alalani basalwana angeke uNkulunkulu ezulwini ezokwenza kodwa yakwazi ukuhlangana nawe bese evuma zoyibeka njani yoba nifundile asifunde uvesi number 3 funda verse number 3 funda fast noma ngisafuna kwimike khoma verse number 3 sengiyathanda kodwa ngifuna ukukhombisa yona verse number 3 show mina ngathi wavala amapela nawavala ngempela verse number 3 funda verse number 3 1:24 yes ngabe sebesigwinyile ekuvutheni konaka lwabo kithi ume nje lapho mntana lolu laka kulona oluya kaNkulunkulu ulaka oluqondene nathi kodwa ngoba yena uhamba nathi esethi izinto usenza zibe ezakhe personal ukube le bazalwane ukube kuvutheni olwaka lwabo bengekho bebezosigwini uyayifunda ile ndaba ithi bengabe basigwinile into yenze sangagwinywa ingoba uJehova unathi usho ukuthi mayengekho izinto zingaguguqubeza siqede sibula kodwa maye khona niyothula mina ngiyonilwela akusikhona kwakho ukulwa into ayenza kulo nyaka uthi mubi ingoba usuka wafuna ukuhamba wena phambili wayekuJehova umalusi wakhe amini bese kanti uma wena wakhuluma nonyaka wasuthi uNkulunkulu take over ubazodirect your path manje unyaka siyawuqalekisa awuhambe u-2025 ingoba wasuka wafuna ukuhamba phambili kodwa you can't lead wena washiya umuntu othi uma ehlangana nezinto ayithoboza ayithethe ungayibonanga samona masana uthi lona ukuba uSimakade bengenathi futhi abanika ilungelo abakwa-Israyeli uthi makade engenani hayi ishola mina ngizolandela emva kwenu bazalwane ibhayibheli olifuna lifundele ukuba uvuthe esikoleni noma uvuthe komsele ngoba lakho ibandla liney'nkinga bese uba nevesi eliqonde lezo y'nkinga namhlanje ngithi mina ukuba uSimakade bengenathi nodila senimbona la uma engasuka uNkulunkulu kuvela yena yedwa ungavela umufi kodwa ngiphila ngoba uSimakade benami wabazalwane kade fakaza manje umkhwenyana omusha ethi kwaphela umsebenzi engakashadi kwasho ukuthi into yakhe ayikho emsebenzini ngokomholo fanele ngabe umshado 2 ngoMarch next year usafona uyahlanganisa kodwa izinto zenzeka ngoba uSimakade wena ngabe wena wafa wena ngabe waphela into ekwenze wangaphela uSimakade
mina. Cela sifunde ivesi lokugcina. Kukhona into engifuna siyiqaphele labazalwane. Ukuthi uSimakade naye uyakhetha. Akavela ayosiza nje. Avela nje uNkulunkulu abantu ebhayibhayiza besethi athi ngiyosiza. Uyalinda. Khona into ayisholayo. Bazalwane, awunina ngani yakholwa nje. Akuvele kubhayiswe. Ngoba bakhona abacabanga ukuthi bangaya. Bafika bangatholi lutho. Ngoba lo hlolayo mayihlola ukuthi lento abangena ngayo angenwa ngayo. Wayizaya yini nti mangicabanga ukuthi abanye abathemba ingqondo. Wathi abanye bathemba amahashi. Lalani bazalwane. Njengesikhathi bethemba ingqondo bethemba amahashi. That is where their hope is. Mabefika ema-altar izinto ibheda. Beguqa. Baguqiswa ithemba. Amen. Lokuthi obabamkhulu basiya siguqa koqhude mqhoboza. Ngobulasi komzilikazi kamashoba. Bazi ukuthi usizo lula. Bese kuba khona imambana ezashiya konke. Zakhahlela imsamo yakomntu. Zathi abanye baqhubeka benza abathandayo. Sengihamba. Abanye baqhubeka bashiswa. Kodwa thina siyophakamisela amehlo ethu. Olwethu usiza gijima emsiza yahamba. Usizo lwethu aluvele enyangeni. Aluvele emadlozini. Kodwa luvela kuJehova. Owenzile izulu lomhlaba. Uyena uSimakade ohayi kuvuma. Umunye wethu ushelele. Funda verse number 7. Nangomoya sis. Verse number 7. Umphefumulo wethu uphunyuke njengenyoni. Ogibeni lwabaquphi. Uyakwazi ukubanjwa umuntu ohamba noNkulunkulu. Ngoba mengabanjwanga ngeke aziwe uNkulunkulu wakhe. Umphefumulo kusho ukuthi uSathane wayese ubambile umgogo. Sangena kandakazi ukuthi lento ayifani njengansuku zonke. Phela awubuyisele emuva kancane uyabakhumbula abafana babe-3. Amen. Kuthiwa abaphotha esithandweni somlilo babe bathathu. Kodwa umuntu owabophula akazange afike umlilo usuvutha. Ngoba ukuba wafika umlilo usuvutha babezoshaqala. Manje nowethu ufika angene kuqala ngoba unathi. Bese kuba sengathi izimo zizosigwinya. Kanti yena wenzeka thina ukuthi masihlengwa siphume singazincoki thina.